Shosha bafethu, this is a boy Mziwas uMr Fixer Bufebe umavula kuvaliwe unangi bathu belana uma hambe gogoba kuhle kwentombi yesokweni. Bafethu udaba la namhlanje ke it's about the lady lo bechithela indoda yakhe ejimini. So you still remember I called the guy ngamenza aware ukuthi umfazi wakhe wenzani. So now lo baba uthi ke adlale yena ke manje lo sis because sikhulumile nobaba uright uunderstandile vele kade vele emtshengisa vele ukuthi vele ubusy ngoba besemncintshe for 3 months. So lo sis since epaka imoto ehamba nalo muntu wakhe sinayo ke proof njalo mina ke umuntu uma enginikeza something ngicela iproof uqala abantu I don't just call people. So vele ikhona iproof yakhe lo sis ekhiswa emotweni bebambana naye lo mjida wakhe mayimthatha no futhi mo special masembuyisa. So inakhuzanisa ngiyamsendela manje lo sis ngoba nginenamba yakhe ngisenda ku WhatsApp ama videos akhe so that mayiphika ngizothaka ku WhatsApp ewabuka angazi ke mase wabuka qala ke ngakayibamba ifoni. So yeah vele bese ngabekile la and then mase ngimfonela la this is Hello? Sabona sizunjani? Ngiyaphila enkonzo njani bhuti wami? Ngiyamila mama kamuntu mama kaponyoponyo mama wengane enhle. Hayi ngo. Uright. Ngiright njani bhuti wami? Ngiyaphila. Hey man inhle ingane yakho bengifuna ngizoncoma ingane yakho inanga kuna 8 months ne? Bhuti kunjalo ndiyavulela kakhulu. Uyazelaphi ingane yami? Ngiyayazi nje ngiyayazi. Ngiyazela somewhere. Hayi marili ingane yakho. Sokuhla ngekhanda lakhe elincanyanyanya kweshami. Oh gosh. Hey nawe uyayithanda igym shem ujima njalo. Hey yini kumnandi ejimini? Kumnandi kakhulu bhuti wami. Kulapho ndipholisa inhloko khona bhuti wami. Oh. Angazi noma uyevana ukuthi uthetha nobani. Hayi bhuti andiyazi uba ndithetha nobani nami bendiseza ubuza uba ingabe ngiba lo uthetha nami undazi kangaka uba ndenzani ngobomi bam. Hayi lalela ke sisi ngikuphathela indaba ezimnandi lana ne. Bhuti. Indaba ezimnandi ihamba kanjena ke my sister. Mina bhuti. ngikufonela kolunye uhlelo olubizwa ngokuthiwa bangibiza ngo Mr Fixer Bufebe ne. Hayibo. Hayi ungathuki into encane nje le. Cela ulalele nje kuqala. Into eyenzakalayo lana ke sisi. Ingenaphi mina kulonto uthi ufake nomntanami? Hayi cha bengincoma ingane nje lapho bengisayincomela ingane. Kodwa ke sengizokutshela udaba ukuthi wena ungenaphi. Bhuti ayindimamele. Wena la ungena khona ke sisi ngithole inamba yakho ne. Bhuti wami. Inamba yakho mangiyithola ngithola khona umuntu ongisendele wathi kunento oyenzayo angayithandi oyenza kumuntu wakho othandana naye. Kubani lowo bhuti futhi into leyo ndenzayo ndingayaziyo mina? Hayi lalela thana ngikhulume ngiqede le ndaba ukuze uzoyizwa kahle. Ungathuki futhi indaba emnandi. Wena kuthiwa ujolela umuntu wakho awuma uye ejimini awungene ejimini ufike wena ejimini ufike upaka imoto ngaphandle ungene kwenye imoto uhambe nayo. Hayi bhuti uphazamile ungenaphi kwindaba zami khona hayi sanoniqhela kakubi nalo muntu kunika inamba yami hayi niyamnyela umuntu mntakababa hayi sanoniphambanele nide nifake nomntana wami kulonto hayi sanondiqhela bethunani. Hlukanani nobomi bami andiyenzi kwa uyenza into enjalo nibhudile bethunani. Lalela ke sisi. Masingathi ke ngiyazi uyayithuka nenhlamba ngixhosa eyithuka imhlamba sisi. Hayi kaloku bhuti mandinganyeleki bethunana. Yintoni bethunana ndinganazi nonazi nisike nisukele ndizihlelele. Hayi sanonithola bethuna. Lalela ke sisi. Awuthi ngikubuze. Wena uyajola umuntu wakhe yamjolela noma umjolela? Obviously andimjoleli. I just said that mos ufuna ndenzini ngokwena. Lengane onaye kaba? What do you mean bangekabani? Ngeyami nomyeni wami nditshadile mos. Ngicela ngikusendele something before ngikufonele manje ngikusendele something lapho ku WhatsApp wakho. Ngicela ucheck something ama video nje kusendele na u2. Amancane nje ama short clip. Ngicela uwaviewe mase ubuya ngoba nje ungayicisha ifoni ngicela uwaviewe ngoba sikhuluma.
WhatsApp. Amavidiyo wadlawo bhuti. Hayi nje uzobona wena. Khona umuntu engifuna umbone lapho. Hayibo. Bhuti uyifumana kule video ndimmosi lo ulapha. Uyifumene njani le video? Hayi ngoba ngihleka nsisi wami. Hayibo. Okay. Ngoba ndimnyani nje lona. Yeah, Uyifumene manje njani ke ngokubona le video? lo muntu lo okubonile lo nginikeza inamba yakho uyena ongisendele leyo video leyo. Wangitshena ukuthi angikuceleke ngoba uyayibona uwena yakhisana nalowo muntu kuleyo moto leyo. Wathi angikutshela ukuthi le video uzoyisendela indoda yakho. Uma wena ungayitsheni indoda yakho ukuthi wena uyichithela nalo muntu futhi lo muntu lo ngathi wangaphandle ngathi ujinje lo. Oh hayibo bhuti, hayi ndiyacela ningayenzi loo nto. Mana ke uji vele Ku-Oki bhuti wami. u-Oki. Okay pipiliza okay lalela ke sisi. Into athe lo muntu mina ngifuna ukukusave ke ngiyakucela nje ngifuna ukwehlisa umoya ngifuna ukukusiza mina la. Angifuni le ndaba izifike kumuntu wakho ngoba lo muntu onginikeze lento kule show yami umuntu okwaziyo exactly and wazi nomuntu wakho. Wathi angikukhuze wathi uyacela futhi ukuthi le ngane onayo uneshow ukuthi ekamuntu wakho noma eka-Oki wakho lo. Bhuti wami, hayi andiyazi, ngabe ndiyacela ukuba ngathi ndiyayazi, andikho sure, but ke kuba nditshadile ke ndizawuthi ngeyomyeni wam ngoba ndingumfazi otshatileyo. Kodwa kungenzeka uba no-Oki ngeyakhe ngoba lo mntana unayo indawanyana encinci nje efana nayo u-Oki. Kodwa ke nomyeni wami ingangowakhe, andiyazi, andinaso isiqiniseko. Maybe inhloko icishe ithi oginyana inhloko but angikho lapha kodwa awuthi ngikusize mina sisi. Ngiyabonga ukuthi ukhuluma iqiniso. Iyo into yokuqala nje leyo ngifuna ukucenya ukuthi ngiyathokoza ukuthi uyakwazi ukukhuluma iqiniso. So into engikufuna ukukusiza kuyona lana ukuthi lento le ingaze ibe namachaphazele like ingaze imoshakale le video ifike kumuntu wakho ngoba simazi masifika kumuntu wakho uzo-acta kanjani yena. So into ebengiyifisa mina ukuthi wena uyicebe wena ubiza abantu bomndeni bawakini nabakubo kaMkhwenyana usho lolu daba nihambe futhi niyokwenza ne-DNA test ube neshow ukuthi ingane kabani. Maybe umuntu wakhe engakuxolela mayingaphelela nje la emndenini kube into eniyikhulumayo uyabona ngoba ngicabanga ukuthi umuntu wakho uyakuthanda futhi kakhulu uyabona. Oh kodwa bhuti ayikho lula lento uyicela uba mandiyenze. Angazi ukuthi mina ngaba khona ngikhona ukuzoyikhuluma le ndaba yabona kodwa mina into engifuna ukuthi kube wena oyicebayo ngoba ulala kanjani nje wena ebusuku uphinde futhi upipilizwe enye indoda uphinde futhi ubuyele emuva futhi uyopipilizwa futhi umyeni wakho like udoti lento enenza susama ngifuna uqamba manje ufebe impela kodwa ke usebenza kanini. Hayi bhuti hayi ndiyakuva bhuti wami kodwa hayi sudondijaje wethu kodwa hey ndoyika nami nje ukudibanisa iifemeli zombini. Andiyazi uba kuzawucingwa ntoni ngam okanye ndizawukwenziwa ntoni ngulo myeni. Ayikho enye indlela ebesinokwenza ngayo. Angithi ngisazoke ngiyicubule ngizoke ngicelela umuntu ongisendelela amavidiyo ukuthi engamtsheni umuntu wakho ngoba ngimcelile ngathi engamtsheni umuntu wakho uyabona. Ewe bhuti hayi ndingabulela kakhulu bhuti and ndiyacela nje undiphe okwexeshana khe ndicinge uba ndingenza kanjani. Ngiyacela-ke indoda yakho kangifuna ukuthiwa sekuthiwa indoda yakho isifile usuyidlisa ushevu ngenxa yokuthi wena ususaba ukuthi kuzokwaziwa ukuthi wena uyayifebela. Kwenzeka something endodeni yakho hlezi wasengiyazi akusimina ngedwa waziyo and futhi sengikufonele kuyokwaziwa ukuthi ibulawe uwe. Okokuqala lokho engifuna ukwazi while usacabanga nathi sacabanga ukuthi le ndaba kumele ibekwe kanjani. You understand? And engikucelayo ngicela ukhethe ukuthi ukhetha bani phakathi ka-Oki nendoda yakho yabona zonke lento ngoba phela manje le ndoda iyakuthanda ikushadile ikubhadarele yakwenzela zonke izinto and iyakuthanda ngenhliziyo yakho yonke. Kunjalo bhuti wami. Angazi nawe uthathwa yini ogibeni lapho kodwa-ke okwamanje anything ezokwenzakala kuye-husband yakho mina mangiye emaphoyiseni ngiyosho umuntu wokuqala oyi-suspect wena
and there is a high possibility ukuthi wena ungambulala ngoba ukhonile ukumchithela, yabo. So lo muntu lo hayi fana nokuthi bhuti, umbulala ephila. uxolo. So ngiyacela kusacabanga ukuthi kwenze njani or wena ozohamba uyomtshena lo muntu. Kodwa into ebalekile engifuna ukuthi umuntu wakho yenzeke ukuthi kwenzeke i-DNA test. Ingane kwazi ukuthi ingane kabani. Okay bhuti, hayi uxolo kodwa not ndimbulale noko bhuti wami, kodwa ke hayi ndiyaxolisa ngezenzo zam bhuti wami, ndiyakubulela nje naxesha ozondipha lona uba sikhe sicinge uba sokwenza njani ngale nto. I-DNA yona sinokhe siyenze ecaleni engayazi, then sizobona emveni koko uba senza njani nge-results. Senze eceleni engayazi umyeni wakho. Ewe bhuti, ingase ndiyazi mna kuqala, ndimxelele sendiyazi uba ithini into yonke. So uzohamba kanjani? Uzothatha u-Ogi? Angithi u-Ogi vele uyazi vele ukuthi ushadile ngoba vele niyatshontshana naye, angithi? Ewe bhuti. So uzohamba uyenza no-Ogi kuqala i-DNA ngoba u-Ogi uzovuma. Ewe bhuti wami, ngizothatha isampuli yomntana na-Ogi ndiyenze, then after that ke ngoku ndilinde results. Emveni koko ndizawubona ke uba mandithini xa sendifumene results. Ingathi kwawuba lula kum uba ndiyazi uba mandithini. Angithi awuthi angazi sazoke ngikhulume nalo muntu lo onginikezela amanamba akho, ngimbuze ukuthi yena uthini, and futhi nami nginabaphathi-ke kwishow yami kusazoke sithi kuyicubungula nabo le ndaba le ukuthi leli phuzo lushoyo liphuzo. Kodwa umuntu omele azi la, angifuni ukuqamba amanga sisi wami, lo muntu lo onginikezela amanamba, into afuna ukuthi yenzeke ukuthi indoda yazi ukuthi wena uyayifebela, ukuthi indoda uyondlisa into kahle wona ondle wona le ngane yendliwa obaba abayi-2 Ewe bhuti, kodwa hayi ngoku masingabe sifocusa kuloo nto ngoku, makhe sijonge le ngxaki sijongene nayo. Emveni koko siyawubona bhuti, sendixolise kakhulu ngezenzo zabo. Hayi, ngoba ngiyakuzwa ukuthi ayisola, wonke umuntu unamaphutha, and nami bengikufisa ukuthi nje wena uhlale phansi uyithobe kumnyeni wakho uvume iphutha. Yazi thina njengamadoda, yazi makuwena ofike kuqala kumina wazovuma iphutha lakho, washo nezenzo zakho futhi uthi yini ezikwenza ukuthi wenze leli phutha. Yazi ukuxoleleka kuningi, ziningi iy'ngane ey'khona la izaleke kanjalo, futhi indoda yamxolela umfazi wayo baqhubeka bathandana as long iphutha lakho ulibona ngampela. Njengoba ngikuzwa nje ukhuluma, ngiyakuzwa uyazehlisa sisi wami, nami akusizi ukuthi ngilokhu ngithi hey ubupipilizwa enye indoda kanani, nawe ube sephutheni umuntu, ube ne-mistake nawe uyenzile, so uyalibona iphutha lakho. So manje into esifuna ukuthi usenze ukuthi uxelele indoda yakho, so bona siyixelela kanjani, zazophinde Kodwa ke bhuti wami, bengicela nje ngoba sewunqandile nami ndazibona uba ndirongo, besingenoyicingisisa le nto, ndisike ndimyeke ke u-Ogi, ndibuyele emyenini wami, ndibe ngumfazi othembekileyo, ndingaphindi nje ndenze kwanto secaleni, silibale nje le nto uba ikhe yenzeka. Akunankinga sisi, sazuke sidiscuss, kodwa phela umuntu wakho uyogcine noma ungamyeka lo, inkinga phela lo muntu kunengane khona la, and lo muntu kwenzeka isilima. Sisazoyicubungula ukuthi kuzokwenziwa kanjani. Ngizobuya futhi nami kuwe sengikutshena ukuthi hayi lo muntu ongineza inamba i-final decision yakhe uthe, ngoba phela uyena aphethe iy'khiye, akusiyimina ophethe iy'khiye, mina nje ukuba yi-advisor nje kuwena, yabona. Kodwa ngendlela oyisola ngakhona, angisho ukuthi into zakho zihamba kahle, kuzokhanya. Even nami uma kumele ngibe khona indoda yakho uma ikhona, ngiyoba khona futhi ngiyokukhulumela, ngiyoba sesayidini lakho, ngoba usuye lo mfazi lo ophikayo, odelela kakhulu, yabona. Ngiyabona ukuthi iphutha lakho uyalibona, so uma ubona iphutha lakho akunankinga. Okay, hayi ndiyabulela bhuti wami, sendawulindela kuwe bhuti. Hayi, akunankinga-ke dadewethu, ngizokuthinta mina ngisho ukuthi kwenzakalani, usale kahle. Kulungile ke bhuti, ndiyabulela. Lalelani-ke bafowethu, senze njani-ke makunje? Ubhuti ngimtshenile, sedlala lo sisi-ke manje, ubhuti yalazi udaba. Uyavuma vele usisi, iproof uyibonile, ngimsendelile. So-ke manje usisi yayisola bafowethu, ulenzile iphutha. Obvious dlala yena manje,
ngoba phela ubhuti uyazi. Kodwa izomele ngifuna kube uyena nje oyigcebayo. So bese simtshena ke sekuhleli phansi uthi cha ubhuti besazi. Besifuna ukuzwa nje ukuthi uzophika ugcinephi. And then uzobe sekuhanjiwa kuyokwenziwa ama DNA test. Kutholakala ukuthi ingane eyakho ubhuti oreka Oki. Hey Oki. Ayimele bekhona lana impela ezibongweni zami zomtsizwa lezi. Awu. So yeah, angithi udaba nje lihamba kanjalo njengamanje. Sisamdlala nje usisi kodwa ubhuti useyazi akunankinga. Bafowethu, don't forget ukuthi nisubscribe and then tell your friends ukuthi besubscribe. Ngisaniphathele izindaba ezimnandi la khona la ku YouTube bafowethu. And we are trying ukuthi senze sekugcina sekuba i-broadcast enkulu. We are trying ukuthi sithenga ama camera. If kukhona onakho ufuna ukuphohloza uyisupporta le show, so ifake i-account yethu khona la ukuthi sicela ukuthi uphohloze nawe ungakhona ukufaka ngoba le show ufuna ukuyithatha ibe kwenye 11. Into esingayifuni ukuvimba nomuntu obesacabanga ufebe manje ukuthi engabe sakwenza. Ileyo nto le ipurpose yaleyo siyafixa ikhanda. Ngoba bafowethu indoda bafowethu sisebenza kanzima singamadoda. Nani bosisi nani nisebenza kanzima futhi. Both sides because kuchithwa both sides. Ngingagxile emadodeni kuphela. Ukuthi sakhe ikusasa nani. So masuvele nje uyachitha nje just kanjalo nje. So nawe usacabanga uzobona ukuthi ngempela ukuthi umosha into enkulu kangakanani. Ngaleyo 1 round or 2 round oyitholayo ku-Oki and then ikumoshela yonke into nayo. Abanye ke bawabonile ama videos ami amanye engiwenzile bezwe indaba. Ziningi indaba bafowethu ziningi ngiseza nazo kunama video maningi bafowethu. Bafonela abantu maningi amanye inyantisa igazi. So ngiyacela bafowethu amanye awabo abafowethu abachithayo bafowethu abaphika izingane zabo. You understand? Abafaka imali zama abortion ngoba engafuna umfazi wakhazi. You understand abafowethu? So abafazi yabona into ngifuna ukuthi kufikseke abafowethu. Abanye khona abanye abazoyisurvive lento uthando labo lulunge liqhubekele phambili. Olunye vele malibhildeke phewa manga vela yikho into ezophumelela. So ngiyanicela ke bafowethu niphathe kahle niyeke ukwenza izinto ezi-wrong. Mawuzazi ukuthi ushadile usukufebe. And mawuzazi ukuthi umnikazi wengane akusuyela omkhombile. Ngixelele engaze ngathatha nesixhosa. So bafowethu ngiyanithanda ke, this is your boy Mziwasi Mr Fixer Bufebe okwavula kuvaliwe unangi bathu bayilana mahambe khokhoba kuhle kwentombi esokweni. Umavulo Oki, umavulo umfundisi, abafundisi behlale ngaphandle nje kubethi bhanga lazi kuhle kwezinqezesela abafundisi opipiliza. Awu madoda awungiyayi-eda manje madoda ezomtsizwa phela nginsizwa kanjalo ngibona athi ngibhutshwanyana ngifake izibuko insizwa danko.